ngenxa ukuthi le ndawo nje iyo le iyo yonke sekugwama ukuthi indlini imaka. Oh yes. Okay. Niyayibonela ke umzwa se-South Africa umshikashika ke indawo nansi sibuye ebukhosini enkosini wabukhosini namanje makwathi bengezwe abantu si la kwaMnqobokazi inkosi yesizwe uNgwane usikhululile wathi asingene siphuma sithumela induna sithumela amakhansela bonke basebenza ngomoya wodwa umndeni mamGabateli siyabonga kakhulu mama siyabonga yabona nje manje sekula emahlombe ethu sonke ke manje nami njengomholi wesigodi mina ngihola abantu bako Facebook be social media sesihamba ke manje siyokhuluma ke sikhulume ukuthi ke kusuka kanjani ke kuye phambili futhi hayi ukuthi kuyokhulunywa kuyenziwa manje ukuthi siya kanjani phambili sokhuluma nezinhlaka ezithizeni sibonga ukuthi ubani ozosilethela cement ubani ozoletha amanzi ubani oletha iroof ubani odonga ubani osakhelayo siyokhuluma lokho ngiyohlanganisa lokho umsebenzi omkhulu osungihlalele la emahlombe ngoba sisuka nje kodwa nje basenikhombile indawo impela sekuzoba umshikashika wethu sonke ukuthi sigijima kanjani sakhele udadewethu ngicabanga ukuthi nabafowabo ngoba ngiyayikhumbula ngafuna sikhulume lena enye ayiphele nje kutheni bawu 11 ufuna ukuthi bakhelwe indawo yokuhlala ufuna behlale ndawonye ngoba umndeni owodwa asibambe lapho nkosazana kwamanje singakayibambe umshikashika ke sithe nala kungenaqhuthe khona kuyasa sathi #Iconsi igcwasa Ibhakede ayiqhubeke inkonzo enhle angithi umdlalo omuhle mawuqhubeke o10 R yazi kubantu sicelani 10 R asifuni imali eziningi 10 R iwona uthi sothenga ngawo George wasethi umlungu uthatha imali konzo nje ka10 R sizokwenza kwenzeke nizobona futhi asambe nisobona u10 R Siyabonga bakithi. funa ukhanda umuzi ka10 R Yebo. siyabonga kakhulu